angikukhulumisi, anginoyazi ngikublockile. Yini ekwenza ukuthi uzubona ukuthi no yazini othi ngimthathe ngimme phambi kwabantu mhlawumbe ubona ukuthi sizoxoxa kangcono. Ukuthi ngizoke ngikukhumbula nje. Oh, uzungikhumbula namhlanje unjani uzuvukelwe namhlanje ukuthi ngithathe la ntombazane ngoyifaka kumakhamera. Hayi ngoba ngizoke ngivukele. Uzwe kunjani? Ngisoke kwanalo nto leyo wanothando vele wabuya lo uthando lo. Yini uthando? Yini uthando? Siqale lapha yini uthando ngcono. Yini uthando? Uthando ilento nje engikunikeza yona. Yiphi into? Ntoni? Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi, ungijwayela kabi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ihleli la, kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame uqoqa uthando lwabo babe bonke futhi. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona nala khona beze bekhetha ukuthi bayahlukana, asichazele ukuthi baxatshaniswa yini, asichazele futhi nesizathu esenza ukuthi aphinde afise ukuzama uthando naye. So-ke asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Wangcongo isibongo. Ncongo? Yeah. Oba noNcongo? Ncongo phambi komkhonto ubukhalo balamazwane. Hayi ngamthintanga uphesini. Ngithinta nje straight. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eMlazi. Namanje usahlala eMlazi? Namanje ngisahlala khona futhi eMlazi. Okay. Ukhula nje phansi kwesandla sabazali or ama-grandparents? Phansi kwesandla sabazali. Okay. So-ke ngicela ngiqaleke la uhlangana khona no-ex muntu wakho. Bekumuphi unyaka? Nihlangane kanjani? Umuntu wami sahlangana naye 2021. Okay. Sihlangana naye kaMax naye. Max. kaMax shuthi nami ngiyikhiphile ka9 ngizofika kana ukabonisa khona isitofuza esinje la ngafika ngiyibonela so. Oh, isitofuzana? Kuyisitofuza right. Okay. Shuthi wayichaza ke umama wayichaza wazisho wathi ayena uMapholoba igama lakhe. Igama lakhe uSne. Okay. So njengoba la uphume nabangani noma uphume no muntu wakhe? Njengoba selana usuke nabangani bakhe njengoba la. Okay. So bayojabula bonke kaMax. Wena uhamba nomuntu wakho yini ngaleso sikhathi noma mhlambe nawe uhamba nabangani bakho noma uhamba wedwa? Mina ngihamba nabangani bami umuntu ngimshiya endlini. Okay. Okay. Shuthi siyajabulela lana kwa right wagcina sengichazela ukuthi usuka phi yena wangitshela ukuthi usuka naye eMlazi kade. Okay. Shuthi ke ngavele ngabonisa vele suke endaweni eyodwa sabe sagcina sihlala ndawonye. Sahlala sayithengela into esoyiphuza sahlala phansi aqhubeka sayikhulumela naye. Okay, usebashile abangani bakhe nawe usubashila abakho la kaMax sengihleli ndawonye ke manje. Ndawonye abangani sengivele ngabashiya ngathi yazi ngisahambi nani manje. Hakanti lo mngani ojikela nayo. Ngivele ngayitholela umuntu lana. Isitofuza sihle kabi. Sakhona la eMlazi Milan. Manje ke i-relationship yeni saqala ke beniphethene kanjani nje? Umama besiphathene kahle naye saqala. Siqala ukubonana nje sayijabula kwa right. Yes. Kwa right sasuka lapho. Shuthi ngenye date wangifonela weekend ya. Wangifonela wathi ufuna sihlangane mhlambe singahamba sibone sihambe yiphi indawo singakwazi ukuphila kuyona i-right singakwazi sibe right kuyona. Shuthi mina ngamtshela ngathi yazini asihambisele kuze noma sishila ePhavana. Okay. Wathi ngeke ngiyakwazi ukuya khona ngcono mhlambe sibe seduze ngamanje. Nephava nishiya kaMnyanto? Kamnyanto. Nilade nePhavana ukhona uMnyanto wenu. Isho kumnandi seMlazi. Noma nanifuna ukujubalala? Sasifuna nje ukujubalala ngamanje noMnyanto seduze wonke umuntu nje ucanga ukuyikhipha vele kaMnyanto noma eseMegasithi. Okay, ngiyabona. Ngathi mina ngcono mhlambe sithi sishwe ngakhona iyo ndawo singakwazi siphile sibe right kuyona. Kanti ngiqeda kulokhuza qeda ukukhuluma naye kanti nangu nomunye ngaleceleni uyangilokhuza uyangirecorda ume eMnyango mina ngisendlini ngikhuluma nefoni ngikhuluma naye umama. Urecorda ubani manje? Ngirecorda umunye wayeseceleni omunye engimshiya endlini. Evele ngihlala naye futhi endlini.
uyakuzwa nje uthuli. Uyangizwa Ubhizi uyakulikhoda. Uyangirekhoda. So mhlambe kwasuka ingxabano ngaleso sikhathi omunye nje udotsa bhele nomunye udotsa bhele. Ingxabano yasuka ngayo nje lokhuza ngokuthi angirekhode. Sengirekhodile shuthi ngaphika yonke into mina ngathi hayi angazi lutho. Ish, okay. Wayevele wayidedela ubalo wayidlala. Semeqeda uyidlala. Avele igazi lashona phansi. Awusakwazi phela ukuphika manje enganinako uyakuveza. Lutho kodwa ngazama ukuthi ngizame ukumncenga ngimtshele ukuthi hayi. Mina bengihlala nabangani bami kuphela. Vele wayidedela ubala ivideo ne recorder ngiyirekhodile. Owayirekhodile. Yes. Yeah. Yo. So-ke angisho ubusakhuluma ngalobo ukuhlala naye endlini. Then kwaphela-ke wasufocusa kulo ufuna ukubuyelana naye manje. Ngase ngifocusa kulona-ke manje ngifuna ukubuyelana naye ngoba ngiyabona vese siyaxabana naye. So ngizwile ukuthi wena ukhona umuntu owawuthandana naye uhlangana nalo ufuna ukubuyelana naye manje. Yena the time nihlangana ube khona ubhuti ayethandana naye ngaleso sikhathi noma wathi kuwena wayesingle? Hayi wathi kumanje akekho umuntu anaye nje basanda kuhlukana naye. Cha ngisho before nize ngene nje uthandweni wamfica ekade ethandana nomunye umuntu wesilisa? Ngamfica evele naye umuntu ade vele ethandana naye umoya. Okay, kulungile. So-ke nixatshaniswa yini-ke nalo ufuna ukubuyelana naye-ke manje njengoba nihlukene? Nihlukaniswa yini-ke naye noba uthuna-ke manje? Avele kwenze inkinga nje ngathi ngihamba futhi ngiphinda ngizama ukuyikhipha. Ngiyageza right endlini ngenza kahle umama uyangenzela enginayo endlini ngenzela yonke into ngaqoqa right. Oh wambuyisa yena wazohlala naye la endlini emva kokuhamba kwalo munye? Lo munye kohambile lo munye ngihlala naye endlini. Lo wangifonela efonini. Lo osanda kumthola. Osanda kumthola ubusuhlala naye endlini? Okay. So wamshiya endlini-ke manje wageza waqoqa wahamba-ke manje uyayikhipha. Umshiyelani-ke endlini-ke manje ngoba vele uyayihamba naye lezi ndawo sithi nahlanganela khona vele indawo eziso. Washo ukuthi yena wathi ngiyakaza kwazi ukuhamba ngoba ngangiya eduze ngangiyela namla kaMnyando le hamba wona umuntu wathi ngiyakwazi ukuya lapho shothi ngahamba-ke kanti ngizophinda futhi ngifice yena lo munye-ke owevele ngihlala naye-ke ngifica yena-ke manje novele Filimu. Kanti ngihamba nomuntu umakhelwane wami uzovela videorize wavele dedela imali ngathula ngaye ngalokhuza ngayihlayela nomama sa right wangibingelela naye lo makhelwane kwa right sahlukana kanjalo sayihlaya nomama kanti ngizothi ngibheka leyo dedela ivideo ngase mangifika endlini sengifika sengishawa ngevideo ngavele ngathuka nami ngathi awu kanjani ngoba phela ngingekho lana lento yenzeke kanjani yenziwa uba usebemsendelile usesendela ivideo manje mawufika endlini-ke naku phela ubufakazi ubungangozulu la uphika uthini manje? Ngiyazama ukubheka ukuthi hayi lo muntu lona akuyena umuntu wami umuntu ekade sihambana nabangani bami wave naye nesesikhuluma engekho eduze naye vele uthi hayi umuntu ayesihamba naye nabangani bami siyiphilela sihlale sibe right. Wayiphika yonke lonto leyo wasuka ingxabano-ke enkulu phansi kwami naye-ke. Okay. Sabe sangabe sezwana nje straight kodwa manje kwafika lokho nje ukuthi angivele ngimfonele. Okay. Ngifuna ukuthi sizame ukuhlangana uzizama ukubonana silungise inkinga zonke inkinga esingezenzeka nekade ngikwenza kuyena okubi nokunye bengikuphika kodwa manje singafisa ukuthi sibuye sikulungise siqhubeke sibe right. So the time kade bekushuta bethumela ivideo kuyena lo owahlangana naye wakade uthana naye ungathanda naluthana naye manje nanihlangane ngephutha noma into naniplanile vele ukuthi asihambe sohlangana kaMnyando? Hayi ngaplaniwe enhlobo wavela. Nathuka nihlangana. Sathuka nje nase sihlangana nje. Ngihamba nje ngizambela ngwenza nalo muntu naye wavela wangibona. Okay. So nasale senihamba ndawonye-ke. Sasale sesihamba ndawonye kanti uzovele kwenzeka ukuthi kukhona uzovela ashaya ivideo. So the time kade nihamba ndawonye ingxoxo yenu uyayincika ekuthenini ikhona into enisafuna uphinde nizame mhlambe nihlanganise noma nani ixoxela njengabantu abaseke bazana before not ngoba naku ukuthi khona into enokuthandana phakathi nasenifuna ukuyenza? Ayikho into enjengokuthangana sasifuna ukuyenza kwakusakuyixoxela nje ukuze siyixoxele. Okay. Sazane nje
njengoba umuntu ekade ngamdingi kade sevele seyihambele nawe phela ey'ndaweni zakhe sayixoxela nje naye. Shuthi nahlukanela amahhala nje nalo sisi lo ufuna ukubuyelana naye manje. Yabona nje nginamanje mangicabanga nje ngivele kwehla inyembezi njengoba nje ngivele ngakhetha ukuthi nje ngivele ngimfonele namhlanje nasami siyoqeda yonke namhlanje yonke inkinga kade sinazo nje ziphele. So wena ufuna ukubuyelana naye ngoba uyamkhumbula usamthanda noma ufile ngazuthi awuchaza ufile ngazuthi kwenzeka okay ufile ngazuthi wamluza ngokuyisinxele into engaqondile ngoba phela wena uyachaza ukuthi ungevukhuluma ne-ex yakhe ngesimanga sokuthi ufuna ukubuyelana naye nathi wanihlangana e-mall nathi wasenihamba ndawonye. Okay. Lo munye okhona-ke lo engimthole ngamuva-ke vele kusayinhlozo ukuthi ngisafisa ukuthi sibuyelane naye. Okay. Silungise into zethu. Angazi noma sokhona yini ukuwina kodwa-ke ngivele ngimlande ube nesineke nje sokukhulumisana naye uphinde ucela uthando futhi. Mhlambe lokho kungasiza ngoba ukwazile ukuthi uma ngimfonela akwazi ukuvuma ukuthi asihlakele endaweni ukuthi ukwazi ukuthi umlande sikwazi ukukhuluma mhlambe seyikhuluma into e-right naye zonke nami ngibe right ngoba manje angikho right ngaye ngoba sasingeve si-right naye ngenze into e-right engikhipha nami ngimkhipha nami ngimjabulisa abe right abe ehlezi e-right ngazo sonke isikhathi. What if usethola omunye uperson wakhe othi yena uperson wakhe ongethi mayehlangana ne-ex yakhe e-mall ayekhulumisa aze ahambe kwanayo? Lokho sokwenza uzizama ukukhuluma uzizama ukuxoxa sikhulume nami ngizama umnikeze leya nto enjana sekuqaleni ukuthi gcine selibuye uthando lami kuyena abone futhi ukuthi okwenzeka kwagcina kwenzeka ngephutha okwenzeka. Ngithi ngikuhlebele something yabo thina ama-females asisho ukuthi zondane ama-ex wenu asisho kanjalo but ngoba sekukhona mina empilweni yakho ngiyacela ukuthi ngicela ukuthi musu ukuba manje umngani ulokhu uncetheza kwi-ex yakho angisho i-relationship yena ayihlangananga nakhetha ukuhlukana so asikho-ke manje isidingo sokulokuthi senabangani niyafonelana niyakhuluma ku-WhatsApp yini enikhulumayo manje because uthando ahlangananga so kubiza ukuthi mugcine le ema-exini ufocuse kumina ngoba usubheke mina manje so le ngcindezi le eyokuthi nizwane nama-exini lokho nithi hayi asathandani siyayikhulumela nje siyayixoxa ayikho into ozoyixoxa ne-ex yakho because akulunganga vela ngisho so yini manje eyasala efaka ngabe naye ekhuluma nisathandane ekufanele nikhulume manje seningasathandani lento leyo ungayenza only if usingle unama-ex kuphela akekho umuntu ofocus kuyena ngaleso sikhathi then mhlambe ku-right ukuthi ungakhuluma nama-ex yakho but mekukhona osuthi uyamthanda ufocus kuyena manje nje nanoma inini nanoma ukuphi noma kuthiwa umuntu usamona usuku olulodwa usafisa ukuthandana naye uma uyimisele ngaye awuyenzi awumcindezeli ngama-ex akho so nanoma kuthiwa uyavuma ukubuyelana nawe isitufuzana sakho leso oshoyo ungamcindezeli ngama-ex akho nje ungabi nje ungambeki la ungambangela inhliziyo encane osudlulile kona usudlulile asikho isidingo sokuthi silokho sibuyela emumva ekubeni siyalibona nali phambili likhona esithi futhi siyalithanda kuyazwakala lapha emumva ngizwa kahle kodwa nje uma ngilandela yena singakwazi ukuthi ngivele ngimlande ke ngicela uvele ungilandela yena ngoba manje ngaze dube futhi ayitshe mhlambe senginayo lo muntu futhi kanti nginayo manje yena. Okay sharp ngisilandela yena. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke obusisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi sizokwazi ukuthi siphinde siwine futhi. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami uma bani? NgoMaNgcobo. Mangcobo. Yes. Okay, buya kuphi uhlala? Emlazi kade. Kade. Okay, shothi bengadlali ngami. Uyamazi umuntu enhleli naye? Ngiyamazi. Mazela kuphi? Ngimazela khona lapha Emlazi. Okay. Mhlambe uyajabulela ukumbona noma nje fana ukuthi awumboni. Hayi fana ukuthi ngimbone mina nawe la akekho yena. Hayi. Kuningi. Kwenzakalani kanti? Angazi nokuthi ungibizeleni lana nje umoya wami uphansi angazi ngifunani. Angazi mina ungitshela ukuthi nanithandana.
Wangitshela futhi ukuthi senahlukana. Njengoba igama leli show le ithi Love Back. So ngicela ungitshele nje ukuthi anisathandani ngasimangazini kwenzakalani? Yini indaba ningasathandani? Nahlukaniswa yini? Asisathandani ngoba lenja le yangimithisela ingane yasekhaya. Yangimithisela ingane yasekhaya encane kunami. Lenja le yangijolela nemunye uMagriza omdala kunami omudala. Akukona ukufeba komfana lokhu. Akukona ukufeba komfana upena ngalo phansi, akukona ukufeba komfana lokho, angiyazi into enje. Wahlangana kanjani usisi wakho? Angazi angisangisho ekhaya, angisakhulumi ngisho nanokukhuluma naye ngoba ngathi ngizwa leyo nto leyo ukuthi usengaze angenza into ebuhlungu kanje. Usengaze umntwana wasisi wakho une 10 months, 10 months kanje. Usamncane kakhulu umntwana. Usamncane too much. Mangikhuluma naye lo ngimbuza ngamthola ngahlangana naye eMlazi kaMax. Khona lapho futhi wathi wayenomuntu ayijela naye kanjani. Hayi ahlukane nalowo muntu. Hayi athi kumina ke nalowo muntu angazi noma bahlukaniswa ukuthi yena wese rightini ngaye esethanda mina. Amagama akhe ayethi ngimbali yakhe. Sebona imbali la kumina. Abuye ubhuti loyo abuye lapho futhi ngimthole back nalomuntu lo ayethi akasamfuni. Sebebuyelene, sebeyajola futhi. Isilima sekubani sekuyimina. Wathola kanjani? Ngathola umunye ngasendelwa ivideo. Ngayisendelwa angazi noma ngizothi umngane wakhe noma ngizothi umakhelwane wakhe noma ubani, but sasizwana kakhulu naloya bhuti loya yasizwana kakhulu. Ehambile ephume nakhona kumina bethi baya eMnyandu. Ngase naye sihlala ndawonye. Waphuma ethi uye eMnyandu. Uyayikhipha ngawubona lo Mnyandu ukuthi no. Ngawubona nendlela egqoke ngayo, nendlela emisele ngayo. Uyayazi ke nawe indoda meyibuka esibukweni more than once mehamba ukuthi no conte off. Ngabona ukuthi no conte khona la. Ngayi ngisho ukuthi khamba usuku ngithi ngiyamfonela lo. Akasayi answer phone. Akasatholakali, akawathapheki, akanzeki ini. Hayi ngiqale ngihlale ngithile siyabona kuzokwenzeka into ukuthi igazi livele lishone phansi. Hayi lashona phansi igazi lami ngathi ngihleli mhlambe nje la ngabo 4 kanje. Yangena ivideo yakhe uhamba naso lesagrisa lesi. Mina ungitshele indaba ukuthi nayahlukaniswa ukuthi wathola ivideo njengoba uchaza. Le ukuthi ninengane nosisi, ubanengane nosisi wakho akangitshelanga. Le yamagriza lo show nayo angiyazi. Hayi uMagriza uyena lo girl lo wevideo uyena phela yabonga ukuthi uMagriza cause imdala naye. Angimazi uyifunani nje intweni ubona kahle umncane phela lona mdala mhlawumbe nakunanawe. Ngicela umuphi isikhathi umlaleli usikahlahle ukubizeleni la. Hayi into engizomenza yona nje ngizomfuqa ngempama. Anginaso nje isikhathi sokulalelana naye. Ngiyacela kodwa. Ngifuna ukuzwa lutho yakhe. Ngiyacela nje ukuthi umuze uthi uthini. Please. Yini? Mapholo ashiya amahlathi azoshumayela. Ngiyafela ukuthi ngikufonele. Sizolungisa inkinga zethu. Esedlule kuzona eziningi okade ungibamba kuzona. Ziphi inkinga ufuna ngenze njani ngikhulisa ingane yakho nowakhona mina? Sengixela yindaba uxoxa istory singakho indaba uxoxa uhalf a story. Yindaba uthi sahlukaniswa yilokho, indaba uthi sahlukaniswa yilokho ngoba phela wena uyazi ukuthi after that ngamxolela lo. Ukhona nolo Magriza akhe ngamxolela. Kwakuphelanga isikhathi singakanani wabuya akhona wathi umithi ingane yaba ngimithi ingane yancoko. Hawu kanjani manje? Kanjani kwayena nje yabona nje mina yonke lento le ngiphathisa nje batha ngisho ikhanda. Yabona nje Kodwa Mapholo ngicela ungilalela ungeze isikhathi nje sincane. Njengoba ngikwazile ukusuka le ngize kwenza isihlangano ukuthi sizoxoxa.
engicela kuwena, cela konke ekade kwenzeka udlule kukona kuze khona sizokwazi ukuqhubeka sibe right. Yabo nje lento ngicela yona nje angazi angifuni ukuthuka inhlamba kodwa yabo lento ngicela nami angifuni kuze kufike lapho ukuthi uzothuka inhlamba. Angifuni ukuthuka inhlamba ngoba phela usungibizele phambi kwamakhamera futhi manje ungibizele phambi kwamakhamera angikukhulumisi anginoyazi ngikublockile. Yini ekwenza ukuthi uzubona ukuthi no yazini othi ngimthathe ngimme phambi kwabantu mhlawumbe ubona ukuthi sizoxoxa kangcono ukuthi ngizoke ngikukhumbula nje. Oh uzungikhumbula namhlanje uzunjani uzuvukelwe namhlanje ukuthi ngithathe la ntombazane ngoyifaka kumakhamera. Hayi ngoba ngizoke ngivukela. Uzwe kunjani? Ngisuke kwanalo nto leyo wanothando vele wabuya lo uthando lo ewawungenzela nami. Yini uthando siqale lapho yini uthando ngcono. Yini uthando? Uthando ilento nje engikunikeza yona. Iphinto ntoni? Ngongijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Yazi ungijwayela kabi. Wena ungijwayela kabi na ungiboni. Hayi awungiboni shame. Yo awungiboni. Ufuna ama-love back ani? Enze njani? Basi love back sathi silava back ini. Awungichazele nje. Sine. Musongibisa ukubona. Ngiyangizwe uyazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Wenzakalani wabona ngazama ukuthi ngikufihlela. Wazama oma nenza ngijabulele lokho ukuthi hayi bongangifihlela, hayi bongangifihlela ngijabulele lokho. Angishongo ukujabulela. Angizile futhi ukuthi sizoxabana. Ngize ukuthi sizolungisa. Angeke kuze kulunge. Uyangizwa? Angeke kuze kulunge. Angazi kumele ngize ngithini ngempela sengikutshela mhlawumbe yabona namhlanje mhlawumbe kwesi 100 ngikutshela ngicanga ukuthi angeke kuze kulunge. Ukulunga phakathi kwami nawe cha into engeke ize yenzeke. Uya understand leyo nto leyo noma ufuna phela wena wafunda eDom ufuna ngikuthathele slow ngikubuyisele khona esikoleni ngikuthathele slow. Ngeke kuze kulunge phakathi kwami nawe. Hayi manje, hayi kusasa, hayi phambi kwakusasa. Into engeke iziyenzeke. You understand? Ngisuke endlini nje ngikufonelini. Ngikuchazela kancane kubeka esithombeni wavuma wa right. Bengifuna ukuzokutshela kahle la manje ngikubuka bebona bonke obona nomhlaba wonke. Ngikutshela ukuthi wena uyisilima sesidomu senja yomfana uyangizwa? Ungaphinde nangelilodwa la ngicela ukuthi uzokhuluma nami mhlawumbe uzongifonela noma uzokwenza ungalinge never again. You understand? Mhlawumbe ukhuluma nje ngibona ukwatile ngesimanga sokuthi akaze zaxolisa akaze zathola ithuba lokuthi ahlale nje nawe phansi abe nesineke sokuthi uzele uzoxolisa. So uciko ukuthi mhlambe usezocela uthande ekubeni lokho akwenzile ofile ngazi ukuthi fanga ngabe uyaxolisela akaze azazinikeza isikhathi sakho. Noma into oyishoyo nje esuke enhlizweni yakho ukuthi awusamdingi lokhu noma kuthiwa uyaxolisa noma kuthiwa akaxolisi noma kuthiwa kunjani wena awusamdingi nje empilweni yakho. Inkinga yakho uyaphika. Iyazini into engicakeni anginomzweli ngithi mina ingane akhona uthi yiphi leyo ngane. Unamanga wema unamanga uyayiphika. Ngibiza akhona embikela. Hayi ashonele ashashalaza. Mangeke uvela phike and akekho umuntu ongayazi leyo nto ekhaya. And angekho umuntu ongayazi leyo nto ekhaya. And ekhaya sengazi ukuthi manje imina ovimbele ukuthi ingane akhona ibe nobabwayo empilweni yayo. Ngazi ukuthi sekuyimina manje oblocka leyo relationship leyo. Ngenxa yakhe yonke leyo nto ngenxa yakhe lona. So ngqongo ngicela ukubuza la. Yini eyenza ukuthi uma ufuna ukubuyelana nosisi ungaqala uvuma amaphutha akho uzinikeze isikhathi nesiningi sokuxolisa kuqala? Why ufuna ukuqala kabusha endaweni engcolile? Why ungaqala uclean? Qala ukuxolisa kuqala and then ungaphiki into ongafanele unawo ubona ukuthi akufanele ukuthi uyiphike. Niqale nje eqinisweni. Mhlambe kwayikona lokho ukuthi ukhuluma naye iqiniso uyazithoba uyaxolisa. Mhlambe kungamshintsha umqondo njengoba echaza ukuthi akafuni ukubuyelana nawe.
Kodwa uyachaza usuciwe ukuthi wena uyaphika, yonke into nje wena uyayiphika, ayikho into evumayo, awufuni ukuxolisa lutho. Yini eyenza ukuthi njengoba ufuna ukuqala kabusha impilo nayo, ufuna ukuyiqalela endaweni ungayiklinanga kuqala? Why? Ngiyazama nami ukuthi ngixolise kumama, naye akafuni ukwamukela lokho engizama ukumchazela kona, kodwa ngiyazama ukuthi ngizama ukumela esithombeni ukuthi okwenzeka ngifuna sikhulume ngakho sidlule kukona. Manje akafuni ukuzwa yena lokho. Njengoba uthi akafuni ukuzwa lokho, akuve kuyindlela owenze ngayo qala embeke ekuthenini angafisi kwakuzwa? Indlela ewenza ngayo vele, kodwa okuningi okunye ubesekwazi naye. Njengoba ngimbizile, ngiyazama ukuthi ngizame phinde futhi ngizomtshela ukuthi kwenzeka ukuthi ngigcine ngitshola nengane yakubo kanti ngithandana naye. Ubungenele ngokuthi uthandana naye kuphela nje la ezalwa khona, uyindaba ufuna ukuthandana nomunye umuntu awazi kahle ukuthi babuya endaweni eyodwa, babuya ekuzalekeni okukodwa. Uyini eyenza ukuthi kwakuthiwa uyadobha-ke udobhe kubo la ezalwa khona? Why? Ungangazi mina ukuthi ingane yakubo. Kubo la ezalwa khona wazi yena kuphela? Uyena kuphela engimaziyo. Hayi, ngizomshaya ungcongo nasi. Ngiyakutshela. Ngicela wehlise umoya, konke ngikushoyo ukulalela. Awazi, awungamazi wena akhona? Bakhona bengamazi. Ngangifonele wena sithi sohlangana. Ngahlangana naye eMegasisi wakhona. Ngicela ukuhamba bandla ngoba yabo lento ekhulunywa la ayikho. Amanga isinqumo sami. Uqamba amanga because ukumanje uyabona ukuthi akafuni kwakuyizwa leyo uqala manje because uthi unamanga. Bawungazi ukuthi akhona usisi wakhe? Ngangakwazi inhlobo akhona usisi wakhe. Ngithole lezi ukuthi usisi wakhe, usisi wakho. Amanga uhlanya. Azohlanya. Hayibo, Shuthi ngamanye amazwi asiwini. Hayi. Uyabona ukuthi unjani akekho right. And asikwazi ukuthi simphoqelele. Yes, siyavuma uyalidinga uthando back, but ungathi kuseney'nkinga ey'ningi. And enye into engiphatha kabi ukuthi awungitshelanga mina ngosisi wakhe. That's one. Two, kunezinto ey'ningi ayibalayo ayimenshinayo la manje ongazange uzungitshele zona mina. And ngiqhamuka ngendlela ukuthi ngizokuncengela uthando, kodwa ngikuncengela akube nokungitshelanga zonke izinto. Ukuba bengazi ngabe mhlawumbe sithole enye indlela engcono esingase sikhulume naye ngayo. Ngizoyilungisela mina isitofuza sami mapholo mashiya amahle ngasazoshumayela. Ngiyacela konke engitshela kona kungene kuwena, ukwamukela njengoba ngisakudinga eduze kwami. sesiqedile. Ngiyacela ungilalela. Ngicela unginikeza lelo thuba siqhubeke sibe right, sibuyele entweni yethu. Izinto esadlula kuzona ekade ngizenze ebhedayo sidlule kuzona, nami ngisabuyeli kuzona. Sengizohlezi ngumuntu oqonde njengoba ngikudinga nje, njengoba ngikwazile ukuthi ngizame ukuthola. Ngabe umuntu wesifunane silolena Jesu. Ngikuthe kuwena angeke, like I never, like angeke. Ngoba ngiyazi noma maloko nje bazokutshela angeke kulunge, angeke kusalunga. Ayikho i-love back azokwenza phakathi kwami nawe. Angeke kuphinde kuhlangane. Ngikhale kakhulu ngenawe mina. Ngikhale kakhulu ngenawe. Wangi-edela nanokwazi wazomithisa ekhaya, uyoqamba amanga. Nje kuningi ebengikubekezele kuwena engisakusho ngisho nakwikhamera, but kuningi bese ngibekezele kuwena. Ngeke kuze kulunge. Ngiyabonga kakhulu ngomthamo ozamile Nkosi yami. Awu ngiyabona shame, shame Nkosi yami. Ngcono nengqondo ibuye ithi ukusebenza kancane bandla shame, kodwa ngeke kuze kulunge. Ungakusho kanjani lokho mapholo obabona?
Hayi ngigcina lapho ayikho phela khona into edlula angeke kulunge mhlawumbe kumele ngiyi-add noma angeke kulunge ngigcina lapho kuphelile. Bye. Siyabonga kakhulu kodwa isikhathi sakho ukuthi uzile. Noma ungazusibizelwa ini kodwa ngiyabonga kakhulu. I just hope ngelinye ilanga kuzohamba isikhathi inhliziyo yakho ithola ukuphola, ube right, ungazondi futhi abanye abantu besilisa abangenzanga lutho kuwena ngesimanga sokuthi uphuma komunye umuntu wesilisa oke wazisa ubuhlungu obunje. Ngiyafisa nje ukuthi nanoma bekuthiwa uyaxolisa ngelinye ilanga, at least ngelinye ilanga ukwazi ukuzuxolelo lwakhe, noma ngabe kuthiwa-ke awusabuyelane naye, kodwa-ke nje ukwazi ukumxolela. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Hayi kubonga mina. Ngiyacela ukuthi ungikhululekise. Mbuke lapha ekhaya, angiyathemba ukuthi niyazibonela nani ukuthi amanga, ungathembeki, kudibhiza kona kakhulu iy'nhliziyo zabantu esisuke sibasukele ngokuthi sibatshele ukuthi siyabathanda. Le nto leyo yothando ngiyacabanga ukuthi isikhathi esiningi iza ngokuthi uyangivumela mina ukuthi ngivumele inhliziyo yami ukuthi ngikwazi ukubuyisa lolu thando ngezenzo zakho. Akuyona nje into evesane esuke yehle esihlahleni yehle samana thizeni. And uthando ngiyacabanga ukuthi into ejulile edinga abantu abawu-2, edinga isineke sabantu abawu-2, kuthi noma bekuthiwa ini nani anivumelani nayo, kodwa menihlala phansi nikhulumisana ngayo kungekho ozofaka amanga phakathi, kuyalunga. Nanokuthi-ke ngiyafisa siyeke ukuthatha kancane indaba yasekamereni. Leya nto leya i-spiritual ngale ndlela ukuthi into ekufanele siyihloniphe sobawu-2 mesingena othandweni, sithandana. So usisi uyakhala ngala ukuthi kade uthandana nobhuti, and then jikijiki sekhona usana lwasisi wakhe, and ubaba womntwana ukhonjwe ngazi ukuthi yilo muntu ebekathandana naye. Yabo ekhayeni elilodwa sewu-2 ama-females, omunye ukhulelwa ingane, omunye akulunganga kwezothando, kodwa labantu babuya nomuntu oyedwa embhedeni owodwa futhi bawumndeni. So uyacabanga ingxabano esazoke iqhubeke nje yakheke, ilokhu iyakhana phezu kwenye, mhlawumbe kolamula ukufa angazi. Kodwa abantu bakithi menithi niyasithanda, musani usiqambela amanga, musani ungathembeki, enzani uthando oluyilo, hhayi lokulingiswa. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.